Ibhekwe ngabomvu phakathi kwamabili namhlanje imiphumela kaMatric wezikole ezimele zebhodi le-IEB kanti ezikole zikahulumeni yona ebeyibhala ngaphansi kwesitifiketi National Senior Certificate izothethelwa phakathi kwamabili kusasa. IKwaZulu-Natal ngesinye sezifundazwe ezisuke zibhekwe ngabomvu ngemphumela kaMatric ngenxa yesibalo esiphezulu sabafundi. uSamantha Mgitshana ona 18 ungomunye wabafundi abangu-600,000 ababhale iphepha labo likaMatric ngo-2019. Engikulindele ukuthi ngithole imphumela ezongijabulisa nokuthi ngithole ebengikusebenzele kanzima yonke iminyaka. Izinyunyana zothisha zithi nakuba zibe khona izinqinamba kodwa ke lesi sifundazwe sizokwenza kangcono uma kuqhathaniswa nonyaka u2018. Othisha abasebenzile but igovernment uthola ukuthi kunezikole ezilikhaya uthisha basebenza ngaphansi kwaleyo ngcindezi uma bekulina izulu kwenzeka kanjani ukuthi uthisha fanele amuve. Sinethemba elikhulu lokuthi iprovince yethu izoyigcina njalo igraph yayo ibheke phezulu ngokwemiphumela. Ngo-2018 zaziyishumi nambili izikole zakuleli ongaphasanga noyedwa kuzo obenza uMatric ezingu-9 zazo ezakwaZulu-Natal. Isifundazwe eMpumalanga sithi sinethemba lokuthi sizothola u-83 wamaphesenti kulonyaka nyakenye sathola u-79 wamaphesenti. Uthisha bethu basebenze kanzima abantwana bethu futhi kakhulu nabasebenze kanzima okusichaza kakhulu ukuthi abantwana bethu basemakhaya baqhubeka ngokusebenza kanzima. Izikole ezisemakhaya yizona eziyayizibhekwe ngeso elibukhali ngenxa yokungabi nazo izinsiza kufunda ezanele. uLuyanda Hlatshwayo ona 16 ungomunye walabo ababuya kulezi zikole kepha ke uthi usebenze kanzima ngonyaka oyedlule. Subjects engicabanga ukuthi ngiphase kahle i-geography and physics, and as for the other subjects ngiya believe ukuthi distinctions akhona. eWestern Cape babalelwa ku-55,000 abafundi ababhale izivinyo zabo zikamatikuletsheni. Kule minyaka emithathu eyedlule lesi sifundazwe sithole u-86, 82.8 kanye no-81 wamaphesenti esibalweni sabafundi abaphase uMatric. eFree State umnyango wezemfundo lapha uthi unethemba lokuthi ukubambisana phakathi kwabazali, othisha kanye nabafundi kuzothela izithelo ezinhle lesi sifundazwe sibuyele phezulu futhi ngokwemphumela kaMatric. I'm ready for final exam because we went to the camps, we had more extra information to ensure that we are prepared for the exams. Umnyango wezemfundo uthi awugxilile esibalweni sabafundi abazophasa kepha ke ugxile kakhulu ekutheni labo abazophasa baphase ngamalengiso. I think it's important to note that as a province we are really not obsessed of being number one. At the beginning of the year we have set ourselves a target of 90% pass rate and 40% bachelors, which is quality passes. Isifundazwe iGauteng isona esaziqwaqwada emakhanda zonke izifundazwe ngokuphumelela kwabafundi bakaMatric nyakenye. Ukuthi ke kumi kanjani kulonyaka sekuyobonakala sekukhishwa imphumela kaMatric ngoLwesithathu.